Wengenza ukuthi nginibile namukele kuzonke indawo la kuzofanele khona le video mabuqala ngale channel abazalwa sikhathunezele usubscribe. Mina ngigama Mzukulu aka Nkosi admin. Kufezeke izifiso zabalandeli njoba ke umculo wemaskanda weNkosi yamagcokama evezeke ibig cover enohluke lwengoma from track 1 ke kuya ku16. Kulolu hlelo lwengoma kuvele ke ingoma lapha cishe ke track 7 ethi ke isicishamlilo. Kule ngoma ke usebenze noMzukulu. Abantu abaningi bayakujabulela futhi ke into sekunesikhathi eside beyifisa ke ukuthi ke yenzeke wengane zawethu. Na ngiyafisa ukuthi ngizwe ke uvo lwakho ukuthi wena ucabangani ke ngalensizo njobe ke izo-release i-album yayo kungekudalwa make ngoDisemba. Ngiyosimphiwe bams anxele uthi ke bakwazi mfana icwane ke le ngede uthi ke cefi awukwathi ke angithi ke shwele wengane zawethu. Ngukabelelene ukhala ke ngo-track 7 lona ke okuyiwona ngempela Inkosi yamagcokama efeature kuyona ke uMzukulu.